Ngeke, hayi ngeke, umuntu ezohamba ngigozela lokho encelisa la, nawe ngeke, eyi. Hello? Sawubona Mazulu, njani? Ngizwile kuthiwa udedile. Siyakubongisa bakithi. Ngiyabonga nami. Hey, thina asikamnazo-ke iy'ngane, eyi. Mhlawumbe umuntu akazali nje kwazi bani. Nalapho nje ngabe uyayisiza nje ungalokhu uyibhakekisa. Yazi nami ngikhona njalo la ekhaya. Ngijojile nje kulezi nsuku. Kusekhaya nje sikhuluma nje. Yinto enhle phela leyo. Uma uyinsizwa nje kini vele iy'nsizwa zenze njalo. Ya khona, eyi. Hawu, bengicela ukubona phela uma kungenzeka noma namhlanje nje. Ngisho ngoba kusasa kufanele ngiphindele emuva eMpumalanga emsebenzini. Mzo, senginengane manje ngizele. Isikhathi sokukayiza nje sokuchiphathela nje angisenaso. Sengumzali manje. Hawu, ukukubona nje ngeso, ngothokoza umoya. Noma sengakubona ngembobo kakhiye nje. Lokho kuyobe kulungile kimi. Sino 5 minutes nje kuphela. Ngiyajabula ukubona emva kwenyanga eyithile eyiningi. Kusemuhle yazi. Uyabona ukuba angizanga nje la. Ngoba nje ngimahwaduhwadu nginjena nje nengane yangakhona le inelanga nje. Phela wena ubuhle bakho babonwa yimi kuqala bengakaboni abanye. Namanje usemuhle. Kanti futhi usazoba muhle futhi. Hawu, cha kuyangijabulisa ukuzwa ukuthi kukhona abasabubona ubuhle bami. Hawu. Kanti baba wengane akasakuncomi yini? Ungangitsheli ngaleyo nto mina, into yabalekela ukondla, yangishiya nengane isesiswini. Ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Ngiyadabuka futhi kakhulu. Kodwa sithembe ukuthi ngelinye ilanga uyolibona iphutha lakhe. Abu. Abuye kubani? Kungcono ngoba sengamdilisa futhi ngamblock. Hawu bese ngifuna la drink phela mzo, angithi siyasebenza. Cabanga nje ngawugcina nini lokhu ngawugcina ngamithi ngisho ukumithi. Oh, okay. Jimbo. Hawu imali engaka mzo. Hawu ma, kwangcono sizothengela ingane yami isikibha nebhuluko phela Nkosi yami akembethe. Mntanami ngiyabonga. Nami ngiyathokoza ukubona ujabule. Kusho ukuthi phela uma ngabe kuwukuthi ukhulumela lezo zinto kuleyo mali leyo, awuzukukhona ukuphuza utrick wakho. Ungabamba la. Hawu mzona. Sale kahle. Ngijabulile ukuba nawe. Ungifonele uma usufika endlini usho ukuthi uhambe kanjani. Wangafona nje soxabana. Hey ubani loyo? Hey ngena. Hawu Mazola. Ubekwa yini lapha ngalesikhathi? Sanibona. Yebo, Ninjani? siyaphila. Hawu, ngingamthola umzo. Ish, akabikho yazi usegroundini uyodlala ibhola. Awu, ngingamlinda. Ish angazi yazi. Ngizothi hlala umlinde kanti uzobuya late. Ngithi hamba akuseseduzane yabo. Awu, okay, anginankinga-ke. Ngizacela umnike nazi incwadi umcele ukuthi iphuma kimi. Okay, ngizokwenza njalo. Okay, ngiyabonga. All right, shucks. Yes. Hey. Ngicabanga ukuthi angilokhu ngewegama. Angivele ngipakishe umthwalo ususobhokweni. Kusasa uthi sa umuntu uyahamba. Oh, Uhlanganile naye. Ubani? UMazola. Mazola. Ku. Kade lapha nje kufuna manje nje. Hawu. Akaze ngimbone. Yabona usuqala izinto zakho. Hayi ushiye nathi incwadi. Angikunikeze yona. To you from me. Ayibona nekusile. All right mzalo. Sawubona Mzo. Angazi noma. Noma usayokhona yini ukuthanda umuntu onomthungo wengane yenye indoda? Ukube benginawo amasente bengizokuphelezela ngijike etown kusasa. Hawu, mkhaya. Hawu, Khamba kahle. Fakazi. Hawu, nawe mazola, hayibo mkhaya. He. Sengibuyelele futhi. Hawu njengoba ubona nje nawe. Manje nenza lero kwaphela ngoba phela indawo yenyama le ndawo kumnandi. Sizoyibuya sekhaya. Sizoqala indawo Leka le ndawo ngiphethe. Wozani ngibonise nawe mazola. Le ndawo leya la eRockefeller indawo nje siyisebenzisa kakhulu ngama weekend sidla inyama kufika nabaculi ade containers. Yeah, weekend ade containers. Anisithatha kanjani la kuyasetshenzwa la kuyasetshenzwa kudala. Sithi ukushaya nenyamanyana kancane. Oh ya mkhaya mkhaya kuyangithokozisa kakhulu ukubona mkhaya ukuthi senibuyelene noMazula phela hey bengayitshengisa awuphinde nibuyelane nina. Kanti khululeka noma usungabatshela-ke emsakazweni ukuthi sesibuyelene. Uma ubona mina ubona yena, uma ubona yena ubona mina. Cha Mazola ngithi akunqomo wenza isinqumo esihle ukuthi ubuyelane nomkhaya. Yazi phela umkhaya behlala efika njalo lapha kimi ekhaya wayesho nokusho impela hayi akayiboni ethandana nomunye umuntu. Kusekhona wena Mazola. Ancashe. Ngiyaluza nje. Kade ngisamise esalonini phela. Oh ya uMazola. Hey muhle nje. Bafowethu Ngiyabonga. Awu. Wethu siyabonga Siyabonga, kakhulu. Siyabonga. Hayi Hayi, konke kuhle. okwenu. Mkhaya, Eh mkhaya. ayikhali, ayikhali, ayikhali. Waze waba nomuntu okuthandayo. Okay, sisi sisacela igama nesibongo. Oh, Mazola. Yeah, Mazola. Waka nesibongo? Amthembu. Okay. Awuzokwenza ngizophila amazinyo. Yebo, amazinyo. Yebo, Dr. Zwane. Usisi uzophila amazinyo. Unjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngicela ukuthi uhlale esitulweni. Kudokotela uManqele mina. Ungama khona lapha ngeke. Oh, fine. Ish, hayi namhlanje mzu. Senze nje ngaba ne-trauma yokukhulelwa. Umzimba wami awuphindanga nje wahalela ukuba nomuntu wesilisa. Ngale kwalokho nje futhi umntanami samncane kabi nje ukuthi sesingameqela. Futhi yazi umntanami akaphilile yazi. Unani? Ish angimazi ukuthi unani ukukhala kuze kuse. Sengimusela dokotela ngithola usizo. Manje sengicabanga nomusa enyangeni. Inkinga yizo nje inkinga zemali. Ish, Ngiyabonga. Ayibonge. You have reached the voicemail box. Hey, yazi. Oh yini manje? Hey, yazi. Mazola akalibambi ucingo lami usuku lonke. Yini kwenze njani? Ngazi ngani mina? Hey. Oh, nangu nguye ngempela sefona. Yebo njani? Akufanele usuku lonke lutho ukubamba ucingo, yini ndaba, kwenzakalani manje? Hawu, angitshelile nje ukuthi ngingahle ngihambise ingane enyangeni iyagula. Ngifila laphana besingekho isikhathi sefoni. Ish, yazi. Bese ngikhohliwe leyo ndaba leyo. Sorry man, ish. Kufanele phela, shuthi awuzinaki izinto ey'suke y'balulekile. Usho ukuthini? Hhayi lutho asiyeke. Ngicela ungiboleke imali ngifuna ukuhambisa ingane kubo. Ikwenzele izinto zakubo basho njalo la kade ngikhona. Wena futhi usuyaxhumana nalaba bantu. Wawungashongo ukuthi ngeke uphinde uxhumane nabo nanganoma yiphi indlela. Ngizozongisiza noma ngeke ungisize. Ulale kahle ube nobusuku obuhle. Yazi. Sithini manje? Lona uyangisanganela. Ucabanga ukuthi mina ngamnikeza imali yokuthi agibele kubo wengane yakhe? Mina lo? Hayi uphambene ngempela. Kade akubona abakubo wengane yakhe kumele bamgibeze. Mzala, kusasa ekuseni ukuthi siyavuka sakuyena. Ngifuna ukuthi ngichazele kahle mina ngimuzwa kahle ukuthi uthini. Angenziwa kanjalo mina. Manje? Eish, ndoda lo mntwana ngiphethe kubo. Yini? Uhambisa ingane kubo. Ini? Engangitshelile mina? Awu siyajwayela impela ke manje. Uma ebuya nje kumele umgazi nduku. Kufanele phela engakhali, engamphethe ubaba wakhe. Uthi kukubo nje naye lapha. Ungayiqali. Ngazo. Angiyithandi le nto nami ngayenza mina. Futhi ngiyayisola ukuthi kunani ngasebenzisa ubungane kuyo yonke le nto. Kodwa-ke nami-ke lokho engakwenzayo kwakwenziwa ukuthi ngangiqala ukuba nengane. Muva ngibonile ukuthi abayimbi kangakanani into engayenza kubo. Yingakho ngilokhu ngikuzama nasocingweni ungasatholakali. Ngithi ngizama khona ukuthi sihlale phansi ukuthi siyikhulume le nto. Le nto engixolise kuwe mama mntanami. Ngeke ngimumele inhliziyo yakho ukuthi yenzeni. Kodwa bengingafisi ukuthi ingane yethu ikhule ngaphansi kwesandla sabazali abahlukene. Sicabangele ingane yethu, sizoba yini isizukulwane sethu. Noma umsuka kwaba yiyo kodwa ayinandaba kukho konke lokhu. Uzongixolela mngani. Xolela mngani. Uboy boy, uboy boy, ipho luze baba, uboy boy.